Namhlanje ngisemzumbe ngizobheka ukuthi kulungiswe kanjani. Makoti. Kunjani? Ngiyafika. Kunjani manje madoda? Hayi. Ngiyajabula kakhulu. Ngiyakubona ungasayi thina ukuthi khona umuntu ohlalisile. Makoti mangabe sesihloniphisile kasikahloniphisi manje uzokutshela lo mfana indlela engifuna ugqoke ngayo. Mase sekuhloniphisile lo. Asambe Okamazibuko ukhwezi njengoba ehleli nolwandle umbathile wafaka ibhluku samhloniphisa ngiyoba nezwi phezu kwakhe. Kukhona abantu bala ekhaya abangabonwayo abangalindele ukuthi umakoti kube sengathi indoda. Labo bantu kufuneka sibahloniphe thina. Mr. Lwandle. Inhle kanje le ndawo yakho? Nayo akufana. Asengisebenzile. At least bathi manje waye ingayisulile lento Lwandle. Ulwandle kodwa madoda buku. Ngoba manje nezinye izinto azikho. Khase ngisho ukusula ukuyidasi Khona ngibala lo. Ulwandle mncane unamandla engenawo. Lezi zinto ebezifakwela ngaphakathi zamacele ulwandle fanele azenze zishaye. Kusho ukuthi sinezinto ekufuze ngabe ziyaphila kodwa siphili ngoba kodwa ulwandle ukhona. Mthombe ngiyabonga kakhulu ngalo msebenzi. Makoti. Namanzi manje. Ngiyabona ukuthi akusasukume kuhlala phansi. Makoti angithi uyazi ukuthi-ke anginikezi-ke mina igama elilodwa. Kukhona lesithathu Ulwandle. Ngizonikeza 3 wamagama. Mase ingane ifikile sobe singiyayinikeza amagama. Uthe uMatsele elapha phakathi kwamadlala esebenza wahlangana nomuntu wesilisa bambiza ngegama elithize Ulwandle. Lelo gama alichumanga ngoba ulwandle ngase ngemqambile vele ukuthi ulwandle uletho kuhle. So ngizothatha lelo linye gama ulwandle ayephiwe lona ngiliphe lengane yakhe. Mina-ke ngizobuya uma ngabe sewuqedile Lwandle ngoba uma ngifika manje usasebenza. Ima-ke uyakhumbula ukuthi uma wakho wayethe sizokwenza i-DNA? Ya, kuyima siyokhokha. Kusho ukuthi zithini iy'nhlelo zakho? Imali. Okay. Yabo masikhokha sikhokha ukuqala. Wena phela khona lo. Ngisho ukuthi manje wasn't like siyohlawula noma Wena ufanele utshele nini? right or not. Here I come. So what? Nalo Uthi kulungile ukuthini? Hayi ngizothatha ukukhululeka sithatha. Ingane mako yakho somthatha. Unjani? Ngiyakubongela. This don't count your chickens before they hatch. So yeah. Ngijabulile ngisho ukuthi ngikubona. Ngijabule kakhulu. Uphile ekhaya wena. uNkulunkulu akuvikele unqobele nezitho. Ngiyabonga. Shosho. Please. Ngijabule kakhulu ukuthi ulwandle uyasilekelela ekutheni kwakhiwe lo muzi. Ukhombisa ukuba indoda nomholi. Uyabona at some point bengakakhulu ulwandle uMakhumalo yena wayesisiza ekutheni kwakhiwe le mizi bekhona. Manje sesinabantu abakhona ezekufanele bathi take over. Bona bathathe over manje sikhona. Ikhofi noma ite. Angenzele ikhofi. Today is the honeymoon. With my man. Alright. Right. Umuhle ngathi uyi-mermaid. One thing about my man, Shem, he will compliment. But ke angazi ukuthi imemedi uyibona phi but bithiwa ngifana nayo lisho ukuthi ke aquamarine. Nakhona ngendlela yakho ngoba uhleli lapho nangohleli la. But we are still cause. The weather for two. But ikama wedanje very tricky because kube i-weather for two. Yeah. And then ngihlanganisa ama-organs and stuff bese kuyi-pregnancy for one. So nje ayingididisi ubona ngiyimbathe ublanketi wami nje angifuni. Alright, ngaso sonke lesimo esenzekayo. Sokuthi ngangikuthembisile ukuthi kulo nyaka
ngizobuyela kini kodwa angibuyela ngenxa yenkinga engibhekene nazo. I'm right, kodwa phela ngingamukelile. Okwamukela Because it's not like I'm gonna put you to do it and stuff. uzongilinda ngikwazi ukunqoba ikiss nekhisana. Oh, okay. Mina, I'm not in a rush anyways. I'm in my 20s. You know, I have all the time in the world. I can't say the same about, but, you know, Mina, I don't mind waiting. Anyway, it's not like ngijahile and stuff. Qelile njalo wena ngisazoyicela namhlanje ukuthi ungakhathazwa ukuthi kwenzakalani and ungabi nomuntu ongasamthandi ngokuthi kwenzakalani. Yabona leyo nto leyo iyingozi ngoba kuyothi sekulungile ukuyilungisa manje ukuthi lo muntu umthande uhambisane naye kuyoba yimission. Makwela, do you have any need to hate Amakhosikazi kaMthombeni with everything that's going on? Ithi nje ungakakhuluma. Amakhosikazi awami lawa khona. Usukela kuMacele, kuza kuMayeni, kuza kuMakhumalo, kuza kuMangwane. Imina uma kunenkinga efanele ngikhulume nabo. Silungise leyo nkinga. Hayi wena nawe owami sofanele ngikuvikele. Manje wena mangabe ubone ngathi angingeni lana ngenxa kaSibanibani, angiyifuni leyo. Because manje uzogcina lo Sibanibani usumbheka kabi noma enhlizweni yakho sekuthi ngabe sengingamiseleki manje angikho kamseleki ngenxa kabani. No, angifuni ukwenzeka kanjalo. Futhi ke mina ngeke bangizonde ngoba bangithanda. Wena bazokuzonda ngoba bakuthanda, uthandwa yini. So ke sila and isinengane leyo and uzongilethele yabona ke Yeah. ithi ngikuchazele Manje ngalilwa ihlo lami. manje ngikuchazele uyabona umuzi nje lesifuna ukwakha uqiniswa ngabantu uma abantu bengekho umuzi awuqini so wena ngoba abantu uyakwazi ukubenza asibenze noma bangaba bangapi as long as sibenzile. Awukhulelwe. Cha ngihlale ngikubuza phela. No, I'm not. We are not expecting. Okay. Ayikho ingane esiyilindele. Kusho ukuthi sapha ne7 ukuthi awusangisendeli ley'nsuku lezi ekufanele senze ngazo ukuze ukhulelwe. Every day. Iy'nsuku ngizokwenza kanjani everyday given nesithembu. Cha wangisiza ngey'nsuku asekho yini manje sekufanele kubo everyday. Yazi ngathi usukhohlakele. No, Sasiya. Seku-random manje. Yabo, with me, it's a mystery. Ngekulunge kusasa iqiniso ngelelo ngekulunge like kusasa kodwa kuzolunga ngelinye ilanga so masihlale endaweni yethu kukhona unkosikazi wami lana wangikhulumela into ethize angithi ngiyabalalela amakhosikazi wathi esikakhulukazi wena nomunye unkosikazi niyakhuluma manje mina angenisoli owathi nina manihlangene nikhuluma as if nihlale isibhakabhakeni. Sikhuluma as if sihlale isibhakabhakeni. Nikhuluma phezulu. Ukuthi ngikhohliwe lento kangihlele ngibukele. Kukhona into enayishoyo. Yazi mkhulu ngempela. Hayibo. Wena nje yonke into samiswa. Umiswa phela lo mfethu. Kodwa nami ngimkhulu. Okay, yisho sisibakhulu. Angenisoli mina ngokuthi nenze leyo nkulumo. Ngayihlaziya le nkulumo. Base ngiyabona ukuthi angiyena mina yena. Kungenzeka ukuthi na wathi melaleli inkulumo. Wasebenzisa igama lesingisi lesenisithandayo. Wathi nawe mseleka uba reprimand. Etshela mina. Uma phela ngimenza in a way akwazi ukucabanga ukuthi akayona inkosana la ekhaya ungasemsileni. So makukhulunywa into akangabi carried away ajabule yabona asikhulumele lesilungu asikhuluma kakhulu akazi ukuthi la uma phela unkosikazi kukhona abangaphambili kwakhe ngoba yena ufila kanjalo kufanele ngithi mina awuyazi khona enye into engifuna ukuthi ngiyikhulume nawe nje ibalekile yazi ngisho ngayikhona Okay.
Ukusebelena ngikhuluma nomacele ungayikhuluma yesiyenze kukhona wena ngamhla usuke emzumbe ngemoto ngithunywa umacele nizwahamba endlela kodwa angikwazi ukuyikhuluma nawe leyonto kodwa wakhona siye ngiyikhuluma so ngithi-ke ngizoyikhuluma nomacele ngoba manje ifaka amanye amakhosikazi So ngaleli langa ngihamba noMakhwela ehleli ngemumva edlalisa ingane yakhe. Ngihlangane noMangwabe engangitshelile futhi ukuthi uMangwabe uye eMzumbe. Akangithethisanga kanje uMangwabe. Elokugcina uMangwabe wathi uyazula la eMzumbe. Ngabona ukuthi yazi lonkosikazi akakhulumi kahle na. Ngahamba. Ngithena nje ngangijika ngisambe kancane. Ovele wafona uMakhumalo ngefuthi khona. Ngavele ngabona ukuthi kusho ukuthi usefonele uMangwabe. uMakhumalo azange anginike nokuthi ngimphendule ngimcacisele ukuthi kwenzakaleni wayevuthi kwi-video call ngathethiswa kakhulu ngithe nje mangisathi ngiyachaza ngiyathethiswa wavala ucingo ngufakazi umacele mayebuza hayi ukuthi ngiyakukhanda mayebuza ungathi hayi ngeke ukhulume ngoba uzobe sekubuza kwenye capacity umacele efuna ukuthola iqiniso mina ngizoyikhuluma le ndaba ngifuna ukwazi lokho uzobe khona umacele angamtsheli kodwa namakhosikazi lawa u2 azobe khona mase ngikhuluma le ndaba ngeke ngiyithule ngoba kwenzeka into kwangafanele yenzeke yabona ngarabhishwa like a small boy. Yeah, that is why on that day lento ke i-incident iyenziwa uMangwabe kwakukhona uMakhwela iyenziwa uMakhumalo kukhona uMakhwela ngithi akabe ufakazi kulokho ngoba ngizoyikhuluma nomacele kanti umacele wayengekho ngoba umacele uzongayikholwa ukuthi kukhona abafazi abangidelela to that extent. uMangwabe akangihloniphanga mina ney'ngane zakubo kusho ukuthi uhlale ekhuluma kabi ngami phambi kwey'ngane zakubo. Ngizobuya bese siyahamba siyodla ngizokukhipha ngizolala mina kuyanetha izulu libi so ngcono uphumule ngiyabonga ngetiye ngizokubona-ke lapha kwesoda kwakho shuthi kumbe kahle okay shuthi sorry bye sharp Ngisa-ke ngithatha usisi ngimsuse ekhaya nje ke sizoxoxa ngisoba u2 engikhuma njengosisi wami omdala. Bese ngikubizile la because ngifuna nje ukuxoxela. Emva kokuthi ngixoxile nani nangibonisa ukuthi angihlale ngingamshiyi ubaba wabantu abami. Akuhambe kahle. Bamkhonzile umseleko ekhaya. Because mawuletha umuntu ekhaya vela ngithi basuke bengawazi ama-flaws akhe. TV retreat kwakukhona i-psychologist kukhona nomunye ubaba Ndabeni uyi-relationship expert aphinde futhi abe u-cultural something okay into yezinto ephathelene namasiko ngiyabonga Sithando sami. Ayike wonke umuntu wayechaza-ke ngendlela azizwa ngayo kodwa okuphatheka kabi ku-out weye ukuphatheka kahle. Masibuya kwi-retreat umseleku felt ukuthi labaya abantu ayesibizele bona yena bama-athekile yena because abakhulumanga lento ayefuna ukizwa futhi especially ngokwesithembu the way yena enza ngakhona akuyona. Umseleku angikholwa ukuthi khona neyodwa into ayoka-understand ukuthi yena uyenze wrong uzoblema thina omama. Very good ekumanipulating isimo so kuzohlezi kunje. Into esixabanisa kakhulu mina noMusa uyazi ukuthi I told him ukuthi I'm so sorry because mina ngimile emazwini akhe ayewashilo ukuthi ngeke asamthatha unkosikazi. Angizondi umuntu but angimazi futhi angifuni ukumazi. I believe abagcineli bezithembiso ilabo ekuyibona ababalekile nekuyibona who matters then ezingenziwa abantu nje means nothing empilweni yakhe means nothing emndenini wakhe
as a whole. Khona engifuna ukukutshela mntama, indoda yonke inezinto zayo. Ngiyakuzwa mntakama, wonke umuntu uney'nto zakhe, kodwa okwendoda sisi akubona okuhlukumeza unkosikazi. Okwakhe kufune ngabe ezamakhosikazi usiphatha with tender care. He used to, but all of a sudden he's changed. I think nje uthene into a monster, uyisilwane, akalaleli muntu at all. Lo muntu engidila naye aka-understand lutho. Ayikho into azibone wrong kuyona kuyo yonke into, so akavumi ukuba accountable ezintweni. Ngiyakuzwa kona kuloko kubekayo akukho right. Kodwa-ke mina engiphinda futhi ngiku-advise ngakho, ngicela uhlale emzini wakho. Hlala phansi. But mntasi inhliziyo le. Izingane zakho. Inhliziyo kodwa-ke, inhliziyo nami le. Zicabangele ukuthi iy'ngane. Ngiyazibona kwezingane sisi. What if ungavele ngihlangane ngibe ne-depression kuqaqa ukuthi mhlambe ngize ngifika ku-decision ukuthi ngiyazibulala for the sake ukuthi ngihlalele izingane. Kanye nisebenza ngezempilo. Uzosukuma nawe uye endaweni la kutholakala khona. Hayi mntasi ayike. Ngiyapela I-depression sisayingo ukuthi usebenza kuphi. Do you struggle with anxiety, no matter depression, with everything that's going on in your life right now? I do not struggle from anxiety or depression. Ngiyakwazi ukuzidilela nesimo. Another thing, uMosa uthathele izingane zami. Okay, out of curiosity nami ngizifonele izingane. Bese ngiyabuza ukuthi ayiboni nobani kanti lapho. Hayi sinobaba abalenje zonke ingane zakubo, kodwa ke ngibona nezingane ezincane eziwu2. Hawu ingane zabani? Athi nayi sisalinda ukutshela ukuthi ingane zabani. Ingqondo yami bese iyacabanga ngoba phela siyabona kuma social media kuthiwa unengane kwashabathina kwavutha. Bese ke ngiyamfonela ngimbuza ukuthi umthetho wakho awufuni ukungizwa, awufuni ukungilalela, because ngamtshela ngathi angifuni into yami ezohlangana nalo muntu wakhe. Ngithe mina ethi mina nethi loya ayihlangani, uyihlanganisa kanjani? Akubona ukungidelela lokho. Kuthiwa ukhulume ngoSimphiwe ukuthi mina angifuni ingane yakhe, kodwa mina ngikwazi ukuhlala noSimphiwe. uSimphiwe njengoba etholile umsebenzi la eduze kwami, kufanele enze njani ayoqasha? Akulula. Njengoba uMosa emzini yakhe yabanye omama ehlala noSibari, adla ukudla okuphekwe oSibari, uMosa ukwazi ukukhulumela. Kunzima. Yazi umuntu unzima. He allows abantu bakaMato benza izinto like higher as if kubo. Mhlampe mina I respect ukuthi isemzini. I wouldn't allow abantu basekhaya ukuthi bangene kaMseleko baze bayoqhaqhaza baqhamela emsamo. I know where to draw a line. Mhlampe nami ukuba ngiyabayekela abantu basekhaya baqhaqhaze bangene baphume bezehlela. Mhlampe ngabe it's the same, I don't know. Ingane yami phela lena angiyitholanga ngephutha futhi angireshwanga, ngayenza out of uthando. Kunzima, kodwa ke mhlambe naye ufuna ukuthi uthande. I'm so sorry, anyeke. Okokuthi mina ngiyohlangana nomunye umuntu, I'm sorry, I can't isithando sami. Usuyongidlulisela nalo message kuma, ngiyazi ukuthi nakhuluma kakhulu nomngane wami ubuhleni ngincenga. Ngicabanga ukuthi kukhulu lokho engikwenzile, okunye I'm sorry, I can't. Ngeke. Hey, Dama, umendo. But umendo sisuyashiwa ke kodwa. Into engiyifisayo namanje ngisayifisa. Ngicela ubekezele. I do regret ukuthatha advice from uma usisi and my friend yokuthi ngingamshiyi uSeleko, because at the end of the day umuntu ohlukumezekayo imina. Kuyafana Dama, yabo ngisho ngathi uyashiya. Futhi yabona manje, yabona uWesi emva kokuthi abuke eguleni, uWesi futhi ungathi uphambanelwa ikhanda. It's so sad because meke nje kwakhuluma into noMato uvela tatazele, ubona ukuthi umsabe ngekho ngathi inyoka. Utatazela kube ngathi buze kudabukisa, alwe ungaze ngiqhamuke izandla. Bemenyiwe ke uSibari wakho kuma awards. Memenyiwe ke wasemema nathi ke. Safika ke mebizwa ke uthi ke kufuna sihambe sonke siyocollecta le award. Hayi phela ngilindile ukuthi uzolandela umama mdala, alandela umama 2, alandela umama 3 ke ngilandele umama 4. Hayi bangalandeli, hayi nami ngizihlalele phansi.
Emva kwalokho bese-ke ubhuti lo ayanda Gcaba lo odlala ibhola athole i-award naye. Then simjabulele-ke naye simbongele. Hayi kwabe sigalele. Hayi kwabindaba-ke ukuthi sijabulele omunye umuntu thina yena simjabulelanga ukuthi uthole i-award. Kwakufanele nisukume phela le time esiyomungena. Kufanele nisukume nami. Sisukumelene ukuthi siyahlukunyezwa. Lapha lethola khona into akwaziyo ukuthi iyahlukumezwe. Futhi-ke phela fanele nikhave. Fanele nikhave lokhu. Athina akasikhavi nje. Akasikhavi yena. Mina nje ezomangwabe angizikhumbuli ngiprotectwa umuzi. Mhlambe it's because ushida nguthatha. Ukuba ngivumela wonke umsangano, I think ingabe nami bengikwi-page labantu abaprotectwayo. Bengithi nje ayangizokutshela ukuthi kona hayi siyibambile insimbi kodwa ayashisa mntana. Sengi-acceptile ukuthi umseleko uyile ndoda yona engeke izishintshe, but unfortunately nami ngilo muntu enguyena akukho le ngizoshintsha khona. Kodwa-ke we pray ukuthi ngelinye ilanga uNkulunkulu yosizo emkhuleko wethu. Hayi. Ekhaya kwayeni sesihlalele nje isekhaya. Masekhaya-ke sijwayele ukuthi sibe ndawonye, sihleke ndawonye-ke sonke. Hayi bengazi-ke bandla ukuthi umseleko uzofika. Yena bekade ebuzile nje kuphela ukuthi ngingakephi, ngasho ukuthi hayi ngisekhaya. Ngisafika nje egeyithini nangu uMaphule and ngiyambona ukuthi uMaphule umnandi. Uma uyadla kakhulu amanzi, so akangikhathazi kakhulu ukuthi uthi angingene noma ngingangeni ngoba use-under the influence. Yabona umuntu o-under the influence akazikhuluma izinto ey'qondile. Nasusabeni uyafika. Uthole inhloko phela shabe. Haleluya. Imbuzo kodwa uphi? Njombeni. Siyabonga. Okay, sashikelele ngithi nantombi yakho bandla seni. Sawubona? Yeah, kunjani? Yabona. Hayi phela uzongena ngalena phela yena. Ungena ngalana vele yena. Hayi ama-surprise. Hayi ngeni ngalana. Hayi ngeni. Okay, kunezinto engiyithengile. Ezinye ngiyithengele bona, ezinye ngayithengele ubaba uyeni. Serious. Ninjani baba? Hayi siyaphila. Ngiyajabula ukukubona. Yeah, ngizocela ukuhlala nezingane zakho. Okay, Shibas. Yeah, ngiyabonga. Umuntu engimficile la ngaphakathi mangabe ngingena ngizobingelela ubaba uyeni. Ugogo angizange ngimfice. Ubaba uyeni uright. Uthi ngiyambona ukuthi hayi uyaphila. Ngiyajabula. Abantu bakayeni bangamukela kahle ngalendlela bangamukela ngayo ngiyajabula. Mamkhulu kuthi uyangibisa. Mawubizwa isoka lakho. Awukimbonile yazi. Ngibone kuphi? Ngikubonile lapha yana ukhuluma nentombi yakho uMaphule endala. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Last time sibonakala wakade ngekho right because kangizinto engangazithanda. Ngathi akenze noma yini afuna ukuyenza. Namhlanje ngisasho ukuthi akenze lokho okufuna akufunayo. Mina ngiyazi ukuthi nje wena uyangithanda ngizizwa yimi. Kakhulu. Wena sithembu sakho ngisazi ngoba uzabathi noma namathimbe phela kube yini. Wena ngiyazi. Kahle mina uMaphule ngimkhonze ngoba usisikamayeni. Akukho okunye engikwaziyo. Mina ngicabanga ukuthi nje simunye ngibuye mina kusala uMaphule. Hayi. Ngibona kwabili manje. Ngiboleke nje yena nje for unyaka. Ngibheka ukuthi angakhona. Ngiyomlekelela sisala sibabili. Hayi angiyazi mina indaba yamseleko noMaphule ukuthi soyithini ngoba hayi ngeke uMaphule azayimelele ngitshela uMaphule akayimele indaba yesicefe. Wena phela fanele ube nekwakho wena ozohlala yonke la. Ingakho nakufanele ngikunikeze unyaka wonke. Sethi uMaphule usemsupe. Hayi angilapha. Ngifuna ukwazi. Hayi ngiyangibuyela. Eyana garage. Asenga garage.
awukhala nganasekhaya. Ngifuna uthule manje. Uyingenelele. Hayi ngiyangenelela manje. Kodwa ibikhona ngasekhaya. Sizobekele ngidade wabo ke manje. Kade isakwazi usulekele. Yebo. Abuye ekhaya ngenxa yakho. Besiqala ukwenzeka isimo esifana nalesi esenze umayeni wabuyela ekhaya. Mina ngamfonela umana ngamtshela ukuthi angikwazi ukukhuluma ngomayeni ukuthi njengoba lapho where kodwa ngithandi abe lapho. Ufuneka abe la kaMseleku, yabona. So into ebeyisinda kakhulu ukuthi bengemina ombuyisile ngokucabanga kwami. Kodwa ngabona kufanele ukuthi ngithathe isinyathelo sokuthi abuye. Lalela uMakhulu uzolala. Empumelelo akahlali lapha ngiyongena kameleni nampumelelo ngiyolungisa lapha. Bathi uzongilungisela Mseleku ngibe kamela nani. Phela kusuke mbephi kumpumelelo uphinde. Hayi angiyenzulu lemayini kulula nje. Hayi angiyenzulu. Umzumbe basufuna ukuzangana. Imzumbe ngihlulile nonke. Bafuyo kuya Imzumbe ngihlulile nonke. Angiyenzulu. Yemzulu ngomuntu estate. Nomseleku. Yeah. Ingcono mayisho uMaphule le ndaba ukuthi umzumbi ubahlulile ingashiwo yimina because mina ngithathwa ngibhekiswe le Ake ngike. Hayi Sesiwa lesitholeza sokuqala sabayeni. Oshabeni. Wathi khona oshabe ngaludlala ngathi oshabe sifuna ugesi. Nginganje. Wathi khona support. Oyena usuke epholile esuka endaweni ezithile. Amlandele noMseleku akomfuna. Amlandele. Athi baba uyaphi la? Angithi ingane yami kubaleke. Eyami phela le unkosikazi wami manje ngeke ngingamfuni. Mina nomayeni siyindoda nomfazi. Uma ehambile noma ngabe mina ngerong noma ngabe yena urong, kufuneka mina ngimfonele ngimtshele ukuthi mayeni ngiyakudinga. Kahle iyona ingcindezi enkulu leyo yokuthi ngoba umuzi owami noma ngabe umuntu urong kodwa uncenga kwayimina ngoba umuzi owami. Lalela ke khona la uphumela phansi umnini khona emotweni. Yeah. Wathi yes sasimusa wazazizana. Ayini umnini uwena. Uyambona? Asingaza nokuthi umuhle babumsele kusibonile. Ukuthi ngimohle. Ukuthi umuhle. Uyazi ngisazogana ke kusho ukuthi nje ngisazobhekisa. Awindawo. Khona nje. Uyakuthatha umuntu ozongena. Umle ngimtshela. Ethi hayi angeni. Ngamthatha ku number 5 sengizothatha u number 6. Hayi. Wena usa Usanuka phela. Wa number 5 wathi uyangena. uzongixabanisa naye. Number 5. Isimusami ngiyimcela number 5. Yeah, kodwa ngamthatha. Okay, shuthi ngemzini. Sengizothatha u number 6. Nami lokuthi uyasana. Udla lezinto ezidliwayo. Njengoba sihleli lana kayeni kukhona uMagaye. Ngangifunda naye uMagaye ngisafunda isikole. Kuze bachanda abantu besifazane. Hayi we bacha. Isijambo wevele isijambo. Webi. Nafika nje la bayingcwanga nje. Ngesikhathi ngise-high school ngangithandwa kukhona ukuthi ngisho ukuthi intombi zingaka ngoba kuzokwenzeka ngiyenye ngaphandle kodwa nje zazikhona iy'ntombi. Phela kukhona umuntu ongabe umamkhulu lapha ukhulu wami lo Flo owayemlwela ukuthi angimthathe but izinto ayezenza ngisasemncane ngarealize ukuthi ngeke ngigane omunye umfazi ngamyeka yabona ngangasaqhubeka naye
ngaba ngibanga nesithembu ukube ngaqhubeka nalwami. Ngithandane nentombazane yakwaGumede. Ngayithula ugogo Flow ukuthi ngithandana nale ntombazane. Ngisasesikoleni. Wayithanda ugogo Flow ngoba yayiphethe kahle. Inkinga engibe nayo nale ntombazane ivele yashaya enye intombazane engangithandana nayo. Ngarealize ukuthi angisoze ngaba nesithembu mangaqhubeka nalomuntu ngoba uyala. Uma yena ngam-introduce because umuntu mangimthanda ave kokuthi ngithi ngizodlala ngayo. And abanye abantu abasalayo babengayikholwa le nto ngizoyenza, babengakholwa. Abamanye ngeke siblame mina. Imanje sebebona ngoba seyenzeka bengitshela ukuthi hawu umuntu wangithanda. Ngakutshela nje ngalesa sikhathi. Ukuthi ngangifuna. Exactly. Yeah. Manje kuwena ongangikholwa. Hayi umuntu uzashayini maye. Yeah. So ke Kwaliwa lapha. Kwaliwa. Indaba umuntu hayi bo. Hayi. Except umkhulu. Umusa sasangazi babe emoto labo. Umuntu esathola nomusa. Wasathola. Umuntu uzisafunde buhle bethu. Usibo umngane wama atshele ubaba. Sewucela ke lo. Umuntu uyathola nobani uhlala kabanzi. Sekuthiwa ukuthi umuntu uzokhulela. Athi dola ndinganami lapha. Yeah. Imithi. Yeah. Yo, uma ubamdulo umuntu uzangazi isikhathi esinganani. UMayeni ngesikhathi ekhulela umpumelelo, ubudlelwane bami babungekho right. Baboniwa ukuthi mina noMayeni sasingaboni ngendlela eyodwa. And lokho kwakwenza ukuthi uMayeni azibone sengathi kufanele yena akhulise ingane eyedwa, mina ngingekho. So angikwazi ukublame abanye abantu. Ngizifaka khona lapho ukuthi mina noMayeni okwakufanele kwenziwe yimina ezindoda mhlamba ngikwenza. Sasingeke sikwazi ukuthi because umzali phela lo. And uJoyce esaphila. Yeah. And uma wabhala incwadi eseguma. Yeah. Yeah. So sasingeke sikwazi ukujika abantu abazala thina beshilo ukufanele kwenza. We can't do anything. That's the only thing I can tell you. Abo lo umuntu uza incwadi yabhalwa kanjani? Kuthiwa nje uma wakhe ebhalile ngamthatha umvuzo. Yeah. Ebhale yonke into. Okay, ngimazi kahle. And ngama-appreciate because wayigula kakhulu. Ngarealize lapho ukuthi ingqondo isasebenza. So ngarealize ukuthi ingqondo yakhe so awasesona manje. Yeah, so ke wabhala. Nalalela khona nje umuntu kanje. Uma wami lo ngimbhale emotweni zami ngathi uDensma ayimthanda ukufa uMayeni kakhulu and wayefuna ukuthi uMayeni abe unkosikazi. As a result uthi uma ngoba wena musa unamali uzothatha kweyami imali siyolobola uMayeni so that ngithi ngihamba mina ube sowunonkosikazi. Wayemthanda kakhulu futhi angazi ukuthi ngakuchazela kanjani. In fact uMayeni noma angenza into wrong uma doesn't see anything wrong yenza uMayeni because uma wami wayithi lona uyena. Awuzange ulenze iqiniso. Ngalenza iqiniso mina Nganasekhaya kwakuna kodwa akumina engenza yangabu number 1. Into nje iyona leyo ebalekile. So wena ungari ngibopheli kuyona yonke into. mina ngixolela. Ngoba manje uma kuvalwe phambili ayikho into engangizoyenza. Yabona? Wathi umkhulu over my dead body wakumlekela. Yes, ongizama ukuthi ke makubhala incwadi bese umuntu ophambili athi over my dead body ayikho into ozoyenza. uMayeni akakwazanga ukuthi alotsholwe ngoba impendulo yayingasinikezi ilungelo lokuthi siyomlobola. Kodwa uMayeni wafika ezogeza uma wami after leyo ncwadi ukuthi ke akuqhubekekanga kuyeka phambili
it's another story engingafuni ukungena kusona ngoba kuzoba sengathi ngigxeka abantu abathize kanti manje angikho kulelo level yokuthi ngingakhuluma ngabantu abathize. So ngizama ke ukuthi saleze iqiniso ngoba ekuhambeni kwendlela sengithi no sinenkinga ngabuya futhi ngabuyela kumayene ngayisiza because umnini ngabakekho no Obansi uyabona nalabazukulu bakho yazi ngicasuka Sengikwazi. Cape Town ufuna siye khona siyobala hayi sekhona ngeke siplanisana Phela izingane lezi ezincane ezalompumelelo akuzona ezami akuzona futhi zampumelelo zinomnikazi wazo okungekho right mangabe sesiyokhuluma naye umnikazi wazo ukuthi unezingane eze-Eastern Cape ekufuneka sibuye ngoba uzoyakoyilanda lo muntu and ngeke sikwazi ukuyivikela izingane because ngeke sidetermine ukuthi uzofika kanjani. Ingakho ngisakhuluma nompumelelo ngithi enze into right. kamakali angikhona phela nize ningakhokhi lapha akusho ngoma kamakali kwasho bona bathi ayenziwe leyo nto abakhona kusho bona bathi manivumile ukuthi ingane nyeni yazi siko labo lithini kola kodwa manje kukwenziwe ngathi ithina esingakhokhile abengidina lento kuma ngangikhona exactly abengidina umayeni wangifonela wathi yazi labantu laba abavumi sihlawule lingane bathi fanele silobole wahlanganisa nomfana wami wahlanganisa imali wazongitshela ke wathi baba sengiyihlanganisile imali yokuthi ngiyolobola umakhaya kodwa manje ave ngizolobola yena kuphela bazoba babili abantu engizobalobola ngase lithi woke ngicela mina uqale ngomakali wahamba umpumelelo noShumi bakhuluma nomakali noma kamakali bathi sicela ukuzolobola wathi uma kamakale ngeke sivume impumelelo ulobole ngoba usebenzi so kulona iphutha lampumelelo ukuthi uqale la iqale khona ukuthi abantu bakamakale they didn't realize ukuthi umpumelelo unamandla okwenza lento yokugana manje ngibe ngitshela ngokuthi angakhulelisa ashiye kanjalo uyohlala ekhulelisa eshiya kanjalo ukuze kuthini ngoba kufanele enze iqiniso lokuthi umuntu amkhulelisile amthathe ibona benza le nkinga esibhekene nayo akuthini esenza lo nkinga uyabona ngena Shibas njengoba ngivumile nje ngihambe ngiyokwenza inyama ngithe ngibuya ngizwe ngazuthi hayi athi khona engingakade khona mayelana nompumelelo vele-ke nje angikho na-curious ukuze ukuthi yini yona le kade beyixoxa indaba zabo Did you fall in love with Mayeni back in the day? ngambona lapha kwa anti wami lapha kanti nayo anti wakhe loyo ekhula so ngangifike lapha kaMemduma ngihamba noma wami ngakubona ngathi Jesus angazi ngasaswa yini shem nazi abe nizohlela elokuqala nelokugcina ngathi hayi mangakhuluma ngala ngeke ngimthole qala phansi ungishele ngiqale phansi ngikushele manje wena usanda kushela nje manje usuka yikushela yazi kodwa shela wena nayintombi phambi kwakho sawubona Shibas yebo sawubona bhuti kunjani uyaphila njani hayi ngiyaphila ungangiphi inamba yakho kanti washela kanjalo hayi no Kawam, wethu wagula and then after that uso right ngicela ukubonga ukuthi like uso right like angithula ngechance ukuthi ngiyokubheka mhlawumbe esibhedlela but nje ngicela lethubo ngithi xolisa but as long manje ayikubona hayi hayi ngiyabonga kakhulu no ayikho inkinga siyabonga futhi usizwe umkhwenyana kasisinawe ubonile ngesikhathi ngigula yabona ngikhuluma into engahlangani wabona ukuthi lo muntu uyagula kodwa wami unkosikazi uthi bengingaguli bengizenzisa so unfair
akatshelwa futhi nakubo ukuthi hayibo that was wrong ukuthi ukhulume kanjalo ngoba akayiboni into wrong. So njobe esukuma ubhusizwe ethi uyaxolisa kodwa akazange uzongibona usho ukuthi babevinjwa if ngicabanga ukuthi hayi ningezi kumseleko uyazenzisa kakhulu. No, siyabonga kakhulu ukuthi sifike namhlanje kaShivas. Siyambonga uNkulunkulu ngoba usiphe elinye ithuba lokuthi siphile sikwazi ukuza la. Bengeke ngingezi oshabeni makuzophola inhloko. Ngiyaphoqa. La kayeni ngijabula kakhulu ukuthi ngibe khona futhi ngeke ngithi abangamukelile ngendlela ebengiyifisa. No, ngiyajabula kakhulu. Sanibonani and welcome back to another video. Ngiyathemba ukuthi yonke into ihamba kahle empilweni yakho. Ngiyathemba ukuthi uphilile. First of all, this was a crazy episode guysini. I did really enjoy it, but at the same time bengathi nje kune chaos nyana nje bengayiqondi. First of all, asiqale la. uLwandle nentombi yakhe eMzumbe. It's so crazy to me ucabanga ukuthi uLwandle uhleli nentombi yakhe lapha eMzumbe, gqoka ibluwe nje iyadelela nje injalo, I clean no cleaner cause why is everything so dirty? Why kumele kube uLwandle ucleaner ekubeni yona ikhona endlini? And angifuni umuntu ozosho ukuthi she doesn't have to clean ngoba akakamthathi as a wife. No, if that's the case then akabuyele kubo. Why is she there in the first place? The least she can do is help around. At the same time, I feel like this girl is really rude. Angazi noma she thinks she's being cute, but she's really showing us ukuthi nje uyintombazane vele engahloniphi, akahloniphi uLwandle, akahloniphi ubaba kaLwandle, and I don't think ukuthi uyamthanda uLwandle. And mina ngiyazi ukuthi why ngisho lokho. Seeing her behavior nje, I can already tell ukuthi uphuma ekhayeni elinjani. One thing I like about this whole situation kaLwandle is that Umseleko himself is holding uLwandle accountable for his actions, because you can tell ukuthi sana ingane clueless bakithi. At the end of the day uyena omkhethile lo girl, angazi ukuthi uboneni kuyena, but akamshade uzobona phambili ukuthi kwenzakalani. Mhlawumbe uzophaphama, mhlawumbe ngeke aphaphame, but I feel like this girl is not the one for uLwandle guys. I feel like wife kaLwandle is out there still and usazomthola nje umuntu amthandayo. And then when it comes to a conversation kaMseleko noMakhwela, that was interesting. I feel like uMseleko has a lot of work to do when it comes to understandisa uMakhwela about this whole situation. I feel like she still doesn't understand ukuthi uzifake kwini sana, and ngiyamsabela cause unalokuphapha manje okukhona, like ukuphethe nje ukuphapha lokho kwakuphethe uMakhumalo esangena nje kaMseleko esazwana noMasawule. And I feel like if she's not careful uMakhwela, she will be humbled kabuhlungu. And I feel like she really thought ukuthi all she needed was approval kaMamkhulu uMacele, but you can see ukuthi it's more than that, and kusamele ngempela ehlise nje ukuphapha and understand ukuthi she needs to get approval from the other wives as well. And speaking of which, I feel like uMakhumalo noMangwabe basile yazi guysini. I feel like idrama yabo nje yenzeka kakhulu behind the scenes, because what do you mean ukuthi uMangwabe confronted uMseleko ngesikhathi embona ehleli noMakhwela emoteni eMzumbe, and then proceeded to call uMakhumalo, naye uMakhumalo wayenza i-video call emthethisa uMseleko. Guysini, that was so wrong. If ngempela bakwenzile lokho ku wrong, and angifuni nje ungasho, because these are the very same women who claim ukuthi uMseleko told them about a vision yakhe yokuba nesithembu, and that was the reason eyabenza bengene kulesi sithembu. Otherwise they would not have dated a married man if kwangasiyona indoda yesithembu. Indaba yokuthi indoda iqambeke amanga yokuthi ngeke isathatha umuntu, that is null and void to me, because okusalayo ukuvuma kwabo kongena kulesi sithembu, bavuma ba-accept ukuthi le ndoda ayaneliswa umuntu oyedwa. So now why is it a problem masengena abanye abantu emuva kwabo? And ngempela they need to make up their minds ukuthi yipi
into abazoma ngayo, because indoda ikwazi ukuthi ine-vision yesithembu, but at the same time ithi kuwena, but if you give me a chance then I will not take umuntu emva kwakho. Kodwa isitshelile ukuthi indoda yesithembu, but wena you still ukhetha lokho ofuna ukulalela wena, and then lokho kunye ukushiya. Okusalayo iyindoda yesithembu. No matter what he says to you, he has already told you or showed you ukuthi umuntu onjani. Lento ifana nokuthi uthandane nendoda oyaziyo ukuthi ithanda abantu besifazane, or usuyazi ukuthi iyachitha. Mayengakakutholi, he will tell you everything you need to hear or want to hear. Ingakutshela ukuthi he will never cheat, he will never do this, he will never do that. But masekutholile, guarantee you he will go back to his patterns ngoba impilo asejwayele and uyabona ukuthi indlela yokwenza iyamsebenzela. So why would he stop? So now, who is really to blame? Him who was honest in the beginning ukuthi uyindoda yesithembu, or you who thought was special and uzokwazi ukumshintsha, and just because usethole wena zonke izinto sezoyishintsha-ke manje? No guys, like honestly nje mina le reasoning yabo mina I will never accept ngempela. Mina if benguMangwabe bengizojabula, because guys, if you remember at some point uMangwabe did not want uMseleku ukuthi amthinte, ukuthi amqabuze, ukuthi alale naye. And then now that he has found umuntu othandayo spend isikhathi noMseleku, othandayo, omworshiphayo, omsekayo, omsabothayo, omzalelayo, why can't she be happy ukuthi saphuma nje leso stress ukuthi kube uyena manje omtatazelelayo, or kube uyena manje omnika leso sikhathi or leyo intimacy leyo yena mhlambe angasakwazi kuyininga? Why can't she be happy ukuthi at least kukhona umuntu ozompleaser, ozomnaka, amnike leyo attention ayidingayo, yena nje ahlale emzini wakhe ney'ngane zakhe and just enjoy impilo? Why is it so hard for them to do that? Shuthi kahle kahle uMangwabe njena wayefuna uMseleku amncenge forever, kodwa futhi at the same time angatholi umuntu ngaphandle ozomsatisfy, ozomplease. Like angi-understand mina leyo logic. They can all learn a thing or two from uMacele, who made it clear nje ukuthi ayike ngoba nakho uMseleku eseyitholele okuncane bakithi, uyena-ke osezomnika leyo intimacy, yena osezomnika leyo attention, because now she's older, she's done ukuzala, she's done ukwenza zonke lezo zinto. And just because yena uMangwabe wavuma ukuthi ahlukaniswe nengane yakhe just because wayefuna ukushada at the time, doesn't mean ukuthi indoda nayo will do the same. Indoda iyathanda ukuthi mawukuthi indoda eyithandayo ingane, iyathanda ukuthi ingane zayo zibe zonke endaweni eyodwa. So wena as a woman, you can't blame him for that. You can't blame him for telling you to do something nawe uyenze without thinking about ama-implications of that. Ukuthi wena you're giving up your relationship yakho nengane yakho for the sake of umshado. Now that you have your marriage, kesanas, be happy, stand by leyo decision yakho. And lastly, my point imayelana ney'ngane and ukufaka iy'ngane ey'ndabeni zabantu abadala. Okay, at this point we know ukuthi izinto ebezenzeka ephathini is either ziphume ngoMpilo noma ziphume ngoMawande, or both of them. Mhlambe sebebriefa-ke uMakhumalo noMangwabe. Later on izoba inkinga leyo nto. Indoda izobamba igqubu ngalokho ukuthi ingane yasixabanisa. Mina-ke sengibuka from my side, mina ukuthi mina when I was young and when I used to witness izinto ezazenzeka ubaba ezenza phambi kwethu ezingane, mina as a child I never thought about telling my mother, because I knew ukuthi kwakuzoqala ama-fights and futhi kwakuzoblame mina ukuthi mina engihambisa indaba. Wayezowazi nobaba ukuthi imina engithutha indaba ngazisa koma. Ngangafunda ukungena indaba zabantu abadala. And I feel like as ingane, that's the stance you need to take, guys. Especially uMawande, because she's the same child that was crying ngesikhathi umawakhe ethi uzodivorce ubaba wakhe, but now she's the same child ethutha indaba ezizoqala ama-fights. She must stand by this now ukuthi ukhethe iside lama wakhe. So when ubaba wakhe drags his feet about izinto ey'phathelene nempilo yakhe, she mustn't be like how ubaba this and this and this, because indoda will hold a grudge, guys. And even for kids,
they will hold grudges. And futhi into about men, they will love ingane yakho based on a relationship abanayo with their mother. So not only now usezobamba igrudge ukuthi lezi ingane ziyaxabanisa ithuthi indaba, usezobamba negrudge ukuthi they have chosen iside lamawabo.